and sibheke-ke manje 2026 babantshontshile ama-votes ethu ekuqaleni bayabona-ke manje ukuthi abantu bakithi abamnyama balibona iqiniso lakhona. Gwasa Mkhonto Gwasa siyawina. Okay, President, okunye benike naba nesikhala esithile ngale wadi ngaphambi kobe nekhetho lokuthiyona. Yinde benikhala ngawo ngale wadi ngoba benikhala ngesenzo semeya. Umeya lephethe yabendawo. Umeya lo phethe indawo ukuthi bangathi akenza ukufanele isikhathi elanda abantu bathi bashe plus ekhaya bathi bashe plus imlakhe wathi abafike ukuyisini. Lase nibhala nencwadi ethi akuphenyele ukuthi yebo sike sanesikhalazo lesinaso lemeya safaka kodwa angizothanda ukungena kakhulu kuma-details alesesikhalazo ngoba isikhalazo sisifakile soke singanelisekile ngendlela imeya yalale kodwa-ke ithemba likhona kwasizoyikhipha nalo meya siyilento simkhonto wesizwe siyakhula we are unstoppable. So-ke lezinto abazenzayo ama-shenanigans enziwa amameya bazi ukuthi their days are about so bakhiphe office. Kodwa sesikudedela nje ingathi vele lapho KwaZulu-Natal yanqoba nje ama-by-elections asuke khona mhlawumbe abanye abantu bazofisa ukwazi ukuthi i-MP yenza ngani. I-MP si-focused nabantu iqiniso lihle bakhathele amandla abantu bakithi abamnyama bazoniphukupuku bakhathele amandla ukukhohlisa. So-ke bayayibona ukuthi nali iphathi ezayo nansi iphathi eneqiniso and iqiniso lethu liyaziwa ngoba uPresident Zuma ayiseyi-president yana for 9 years. Ningi umsebenzi wezobaba ningi iqiniso liyavela. Yiko abantu bewuthanda umkhonto wesizwe bayabona ukuqanjwa mama makuthiwa 9 wasted years under Zuma. Those were the most progressive years in terms of transformation in the country. Nansi i-trade port eThekwini, nansi i-airport King Charles, umsebenzi anqamalala wonke lo nama-universities. Khona i-university lapho eMpumalanga, khona i-university naseNorthern Cape, konke lokho umsebenzi anqamalala. Iqiniso lithi amanga akasoze ahlangana neqiniso. Abantu balibona-ke manje iqiniso. Inkungu iyavuleka. Asikudedeleke ngelithi lokhu kunqoba kwenama-by-elections aqhubekayo kusho ukuthi ngempela nilungiselela ukhetho ka-2026 ngoba sonke isikhathi manikhuluma nathi sinabe indaba nisho ukuthi lokhu kuyinkomba ukuthi u-2026 niyabona ngamandla mhlawumbe ukuchaza nje mhlawumbe nangey'nhlelo eninazo njengoba niqhubeka ningenela ama-by-elections akhona KwaZulu-Natal futhi nibona ninqoba nakwezinye izifundazwe siye sithi niyanqoba mhlawumbe ungasathi usikhela phezulu sichaze nje lokhu ngabe kusholwa khona ney'nhlelo ezenza ukhetho ngonyaka ozayo. Well, ama-by-elections siwawina not la eNatal kuphela yonke indawo esihamba khona. Ngisho Western Cape already we've got 2 councillors. NaseGoli kuba yinhlanhla singawuye ngawubeka isibeke. Ngeke sihluleke ngakhona. Sinama-programs esinayo. Into yokuqala nje uma ubukisisa kahle amanzi aseyi-scarce commodity eSouth Africa. Athengiswa. Amanzi ase-privatiziwe uhulumeni we-GNU. Akukho lula ukuthola amanzi. Bavala amanzi abantu bakithi bangenawo amanzi. It's one of the basic services to have access to running water. Thina sobuyisa amanzi lonto izobuyisa isithunzi ebantwini bakithi. Into esicabanga nokuyenza manje ukuthenga i-borehole truck. Mhlawumbe sibonela abantu abangenawo amanzi babhonele nge-truck yethu sibafakele ama-boreholes. Uma sesiluza asiziwakhiphe futhi ama-boreholes. Asikhohlakele sona izinja singabantu ngoba i-need yokuba ne-borehole izobe ikhona ngisho abantu ngeke bangaswedela abantu ngoba basiyisele alikho futhi enye iphathi elifanayo. Ngiyabonga. Awushayi